imini yesabatha mayibenhle baba incane. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo izizukulwane ezenkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bayifasile inkinobho phezulu njengokumthetho waleli bandla ukuthi umuntu uma esenkonzweni kufuneka afase inkinobho kungenzeka khohlwe ushine uzozithinta kuze ukuthi ngabe ngifasile yini ukuze ufase kube semseni wonyaza. Amen. Sesifike ke endabeni enkulu yalomzi yasekhaya imphefumulo owaziwa umnikazi wawo kuphela akekho omunye waziwa waziwa umnikazi munye unyazi lezulu mayibonkosi. Amen. Sizocela ke ukuthi ke labo abazovunyelwa umoya nanokuthi abathunywa abakubo babuye ke bazozinhla isutizo zangapha babe u3 abazokhuluma bazoba bathathu umuntu ozokhuluma kuzokhuluma umuntu othunywa abakubo ngekhala emphefumulo hayi ngendaba ezenzeke kubo ukuthi uzokhuluma indaba ezenzeke kini ofuna ukuzazi ukuze kwashumayela wena uzosukuma ngoba kukhona inkulumo oyithunywa abakini noma oyithunywe amakhosi asezulwini ngalomuzi ozosukuma ozokhuluma ngalomuzi kuphela hayi ozosukuma akhulume ngendaba zakhe ngoba la ekhaya abantu abafanele ukukhuluma indaba abafanele abaphelele nabafanele ukukhuluma lapha noma imuphi nonga gqokile ingubo emhlophe nongaphelele kodwa uyakhuluma uma ezokhuluma ukuthi abakithi batheni ngekhala emphefumulo oNkulunkulu bonke batheni ngekhala emphefumulo ozosukuma ozokhuluma lokho kuphela ongezokhuluma lokho ahlale phansi angasukumi futhi ungasho ukuthi abamini bathe bengashonga awaqanjwa amanga kufanele ukwazi lokho ukuthi awakhuluma amanga khuluma ngoba ngempela abakini bekuthumile afanele abantu balalele ukuthi wena uthi abakini batheni kanti abashonga ulalelisa abantu into engekho mayibonkosi. So cela ukuthi abantu ke ngapha kujamengwe netethelelo ngokunjalo bazoba bathathu loyo ophethe indaba esikhuluma ngalo muzi kuphela labe sibafuna kubashumayeli uma ekhona uyoshlabelela ukuthi ungafika umbhobho kuyena abe senqamuka ahlale endabeni ngapha futhi ngokunjalo kubakhokheli oyo namakhosazana uyoshlabelela kufika umbhobho kuye abe senqamuka ahlale endabeni into ayisuthi-ke noma ubani kulabo bazokhuluma ngusibani babo wabani endaweni ethile ngaphansi kwenkosi ubani hayi ngaphansi kamfundisi noma ekhepeni ethile noma kumshubela bani cha labangakholwa bona bazothi yini bona ngoba bona bazi inkosi wena usibani bani wakwabani endaweni ethile ngaphansi kwenkosi ubani bese uhlale endabeni. Amen. Ilokho kufunekayo abakwenze njalo inkosi yobabusisa. Amen. Lokhulumayo undumiso umshana wakosithole oJobe kaNongoma esigodini sakwamememe ngaka bangamaya inkosi esikhoza ngaphansi kwayo uZulu isilo samabahle ngeke ngafika la ekhaya nabofowethu kuqala inyanga silethe impahla sazothetha ngamacala akhokho usithole unyazi bezulu ngibe nenhlanhla lengikhombisa ke ukuthi umsebenzi uhamba kanjani naye ukhokho ngiqale ngaba nesibonakaliso sokuqala
engathi ngiyambona ukhokho kwenye indawo uyasho ukuthi yena wayeyingilosi futhi yena wayeyingilosi ngeke ehlale engangeni ekhaya lomphefumulo useyakhona manje uyongena khona akekho ozomvimba. Amen. Ayiqhubeke kube kanjalo kudlula iy'nsukwana futhi ngiphinde futhi ngibe nesinye isibonakaliso ngathi sengaphakathi ekhaya lomphefumulo. Ngiphithi manje ukuthi hayi ngenzani manje ekhaya lomphefumulo ngibona sengibambula yini ngaphakathi ulayini wokobhabhaliso. Ngifike phambili ngikhiphe iminikelo engiyikhiphayo nginikeza ibhuku elisha la 23. Kudlula iy'nsukwana futhi ngixakeke ukuthi hayi kwenzakalani ngoba imina manje esingathi ngiqala phansi uhambo lami lokuNazaretha. Ngiphinde futhi ngibe nesinye isibonakaliso emva kwalokho. Ngibona umshumayeli uMajiya esibonakalisweni. Uthi umshumayeli woza-ke sithole ngimlandele. Mangimlandela ethi sesiyahlukanisa-ke manje nale nyoka othole ngayo. Ngixakeke ukuthi wenzakalani manje ngoba mina ngazi ngithwala. Kube nenye indawo esiguqa kuyona ngale ngemuva enomfula omkhulu ethi hayi ngizokuthela ngamanzi abusisiwe ezandleni ugeze izandla khona uzohlukanisa uzokwazi ukuhlukana nale nyoka. Angithele ngamanzi ezandleni ngiyigeze mangithi ngiyayigeza ngiyithole sengiwela phakathi kulo mfula. Mangithi ngivula amehlo phakathi kulo mfula ngiyibone le nyoka le inkulu inkulu kakhulu ingithusile nami ngathi inyoka enkulu kangaka ekade ihamba nayo. Mase ngiphuma ngibuyela kumshumayeli usangibuza kumshumayeli uthi manje awusho Sithole wayithathaphi le nyoka. Impendulo engiphendulile ngayo yayithi angazi nami ukuthi ngayithatha. Ngixakeke manje ngithi hawu ungathatha ungalanda into enkulu kangaka ungazi ukuthi uyithathephi. Hayi siqhubeke isibonakaliso ukudlula iy'nsukwana futhi sengathi sengesibonakaliso sengiyambona yena uSithole. Silapha ngemuva ngithi umshumayeli uMajiya uhlezi phansi nomshumayeli uSibamane nenhlanhla yala ekhaya egada lomuzi. Kube ngathi ngihamba nobafowethu sengiyangena khona usengivimba umshumayeli singena lapha endlini yamakhosi. Usangivimba umshumayeli uthi awu bodwa senifikile. Awu Sithole uhamba nabashana kuphela amacala athethwa abashana kuphela kwenzakalani. Useyaphendula-ke yena uSithole uthi kunzima impela kuzomela ukuthi abashana bakwazi ukuthetha lamacala ngoba kusabheda impela phambili. Siphela lapho-ke isibonakaliso. Okunye ngifisa ukudlulisa ukuthi ngesabatha edlule ngila ekhaya ngiye ngakhuleka ngikhuleka nje la ethempeleni lithi ngicela uShembe uNyazi wezulu ukuthi lingidalele kabusha abantu bakithi abadinga ukudalela kabusha. Ngibese ngiba nenhlanhla ukuthi uNkulunkulu angivezele isimangalisa angenzele sona. Ngithe sengilele sengibona sengihamba naye inkosi uNyazi wezulu. Sengihamba naye uShembe emanxiweni angiwazi lamanxiwa kodwa amanxiwa mangiwabuka ngathi amanxiwa asekhaya amadala. Kunamathambo phambi kwakhe. Useyangibiza ukuthi lodana khana amanzi uthela lamathambo. Ngithi awu baba amanzi awabusisiwe lawa sempompini. Athi ngiwakhe. Ngibe nomgabaza ngithi awu baba ngilindele ukuthi uzofaka umuntu wakhe abusisa amanzi. Athi hayi asebusisiwe bathele. Ngithe sengithela lamathambo ngamanzi ngasesho uNyazi wezulu ukuthi bonke laba bala abadaleke kabusha. Ngithe sengibona inyama ikhula kulamathambo kuphenduka kuba ngabantu. Amen. Amen. Inkosi ngibusise ngibonge kakhulu nakuSithole ukuthi avume ukuthi sogeza la ekhaya lomphefumulo. Amen. Amen. Kekhethi inkosi sekwami. Amen. Badala benkosi umazwi wakaMazubane okhulumayo. Isibongo sezwa kakhulu ngokudunyuzwa. So amakehla kithi indoda sondezanani mpofu. Amakehla kithi abiza uMazubane lo. Ngesimanga sezenzo abasenza abanye baba. Ngifike la ngonyaka ophelile ngihamba nomshana.
wathi umshumayeli uMashiya uma bengakafika abantu bakihlala phansi bazoza ngathi ngenhliziyo kazi mina bofika nendaba bakithi Nkosi yami. Mase sekuthi ngilele ebusuku ngithintwa ngilele ebusuku le ngihlala khona. Ekhaya ngisuke entabeni zasehlokozi inkosi engiyakhele umkhizi kancane ngiyaqolisa kulowo ndawo. Uma sengilele ebusuku athi umshanami kwakuzasa kuyisabata ngangaqondile uzosabatha ekhaya lomphefumulo. Uthi umshanami malume iphethwe inkosi inkonzo iphethwe inkosi unyazi lezulu. Ngithi mina nawo umshanami nizindaba ezikhulu ezivela kuNkulunkulu ekhaya lomphefumulo uthi mshana uthi umalume ukhuluma indaba esimanga unyazi ubaba wathi ayikho into eyisibusiso njengokuhlangana komphefumulo ukuhlangana kwabantu bomndeni uzonikela ndawonye ekhaya lomphefumulo unikele iminikelo yasekhaya lomphefumulo. Wathi mina mshanami uyindaba ezinkulu ngempela kwabe ngathi ngiyangena ekhaya lomphefumulo kwabe ngathi ubaba ngiyambona useyagoqa ufaka umlazana uwangathi inkosana kodwa kunyazi lezulu-ke liyakwazi ukuthi lenze izinto zalo zasezulwini ngoba luNkulunkulu livela ngezimo zonke zasezulwini. Malazaretha sizamile siwumndeni ngizoyikha phezulu indaba kodwa isuka laphaya ekuthinini kwathi ngo-2020 ekhaya safaka izindlu zabantathu zoguqa sithi sizofaka amakhehla asekhaya. Ngeke kodwa ngize ngithinte kakhulu lapho. Sekuthi-ke Malazaretha umshana wami oyinazaretha okujwayele ukuthi bakhulumekele abantu bakithi. Umshana wami usethi malume ngifuna ukuthi ngibe novuka nathi ekhaya ngikwazi ukuthi ngizobonga ngixolisele ngibona khona. Umshana wami wesebiza umshumayeli ukuthi akazosingatha lo vuka nathi. Wathi lo vuka nathi wasethi umshumayeli ngicela ukubuza ukuthi lana ngangawunikela yini umnikelo wokuhlambulula abantu bakini nezihlambuluko ngokuqashela. Wafunaniseka ukuthi ayikaze yenziwe loo nto le kanti ekathi lomphefumulo bese siswile ngayo. Ngase sethi umshumayeli imbuzi ningaziletha ekhaya lomphefumulo bofika baninikeze lonke usizo enilidingayo. Mase nisihambise emhleni ayikho inkinga mina ngiyolinda nina mase ngiqedile Malazaretha. Kusase ngokungane sanquma sathi ngomhla ka-15 Disemba siyazihambisa iblues. Siyalazi simumile wavela wagula kakhulu umshanami. Wabuya umfowenu umshumayeli wathi umshumayeli lawo phela ngabe ngasenzanga bangazamisanga imbuzi. Kwafuna bahambe bayoshweleza ekhaya. Sibese siqolisa kulowo ndawo sazama Malazaretha saziletha imbuzi ekhaya lomphefumulo. Ngijabulele kakhulu Malazaretha ngingajabula kavuka ngijabulile. Salethe ekhaya lomphefumulo sisuke eHlokozi siwumndeni wakaMazubane wesizwe lesikaSayiwani. Ngoba sange sakwazi wasekhuthuma zange siwuthinta umndeni wonke. Kodwa sathi masizilethe imbuzi sesibhalise ekhaya lomphefumulo la umshumayeli sesibhalise. Wavela ubabekazi wami oyehambe kade ekhonza eMaromeni. Wavela ngambona la ekhaya lomphefumulo ngavuka Malazaretha ngijabule kakhulu ngoba wengahambisani nalokukhonza lokho sikubona. Amen. Wathi Malazaretha esibona sesokugcina. Ngaphuma Malazaretha engathi ngiyangena la ekhaya lomphefumulo ngahlangabezwa iy'ngane ezincane nengathi zikhulile kodwa kwakhona into ethi bahamba laba bebancane emhlabeni. Mangabe singena ngandlula endlini le enkulu esekhaya lomphefumulo kodwa ngathi ngiya lapha eSpoko. Uma ngifika khona bathi bona noma ngihamba nabo endleleni bathi-ke njengoba usungena ekhaya lomphefumulo wena uzokhanyisela ugogo ngesibani. Ngakhipha ifoni ngathi ngikhipha ifoni kumnyama. Ngithe mangabe ngiza ngangofika lesalukwazi sithi abathi ugogo sasukuma lesalukwazi esangena endlini engathi singena kule ndlu le esesipuni. Uma ngabe ngizibuza kodwa le ndlu le masingena kuyona iyakhanya. Ngaqala ukuthi lo gogo lo lesibani kade ngizomkhanyisela kusona sisho ukuthini. Malazaretha ngishiye lapho wase sethi umndeni wasekhaya abafowethu ake sihambe-ke manje ngoba wathi umshana kade sisanda kuziletha imbuzi osazetha ngomeyi imbuzi lokuthinta leya ndawo
wase wafika amakhehla amabili athi acela ukuthi azolanda wafika uMshalama asegeziwe ngathi bangibuza umshumayeli ubaba umshumayeli lo ngaphambi kwami uSimamane wathi uSimamane ngeke nyuswa akwazi ukuthi bangashesha kanje ngiyayelithi ukulinda kancane ongqondo kuwe noma ngomashi nizoza ukuthi isimo sihamba kanje nizobuyekeza iminikelo yenu Manazaretha asengicela ukuthi ngizwe la embuzini kwaShumayeli lezi eziwu-3 ekuthiwa zingeziwe ukuthi mhlawumbe zona zisime kanjani singazinikela kanjani senze usibeswathi sithi silindile ushembe ebalungisa nathi sibe sizama ukuthi sesiwuphushe umnikelo ngiyacela uNkulunkulu wasebuhleni abuseseni kuzwe ngiyayikhetha inkosi inyazi lezulu amen lo kuqelana umntwana wakwaQwabe eMelimothi ngaphansi kwenkosi yasobuka Manazaretha ngimi lapha ngiyadumela novalo kade ngajunyolana ngesaba ngishawa ukuvalo nesonto esidlule ngesabatha esabatheni ngumese ngiphethe indlebe bengiphethe indlebe okhomba ukuthi ingathi abangidume khona angikwenzi noma ngiyizwa ngizengafika ngakhuleka endlini ngaze kuba ngibangcono amen Amen. Ngilapha ngokuthunywa ngathunywa lapha umndeni wasekhaya ubhuti omdala owayinduna osahamba emhlabeni uthi wahamba emhlabeni eze icala wahamba nezinto zabantu wahamba nazo eyithathile ngendlela engafanele ucela ukuba ngizomnikelela ngize lapha ekhaya lomphefumulo ifika kumina ngephupho ukuthi ngise la ekhaya lomphefumulo ngizomnikelela uma ngihamba endleleni ngiza la ekhaya lomphefumulo ngithi ngiyafika esangweni lapha ekhaya lomphefumulo ngifice kukhona ingane lapho wayehlezi khona ethi ngizomfica khona ngibuze inganeni ukuthi uphi ithi ingane akakabikho mhlawumbe usawufuna ukudliwa uyabuya kodwa impahla zakhe nazi lapho ayishiye khona phansi uma ngithatha impahla zakhe ngifice iwashi legolide ngifica leli washi bese aqhamuka ukuthi thatha lelo washi uphinde uthathe lesikibha leso ngoba nganginduna usinikeze unodana ojwayele ukulalela amacala enkantolo ahambe naso angiphindisele sona enkosini wena ufike ungikelele ngaleli washi legolide la ekhaya lomphefumulo lapho ngiyokwazi ukuthi ngihlambulukeke zonke into zabantu iphinde ngibane ningazibazo bese ngiphinda ngiyele lesinye isibonakaliso uma sengifikile kumele sisibonakaliso sokuthi angize la ekhaya ngithola umfowethu ungema angiyalele ukuthi ubani umphathi wasekhaya lemphefumulo bangitshela ukuthi uzofica ubaba uMajiya ungema kangiphekezele esibonakalisweni ngize kuMajiya ezokwazi ukuthi angichazele kahle ukuthi kwenzeka kanjani hayi ngithi mangiza la ekhaya mangifika umfowethu lo kangephekezele kushini uma ngifika la ekhaya lemphefumulo ngihamba indawo ende umqansi ezima ngihambe bese ngifika la ekhaya ngithola ukuthi kunamakamelo la ekhaya izindlu eziningi kunabantu abaphuzayo kunabantu ababhemayo kunabantu abadansayo kunabesifazane benza zonke izinto engalungile kodwa ngilokhu ngishilo ukuthi mina ngicela uba uMajiye ukuze angixhumanise nala kuthiwa ngize khona uma ngabe ngisabheka ngihambe ngibheka lezi ndawo ngithi ngiyezwa ngibona amaNazaretha agqoke iNazaretha amhlophe amaningi uma emaningi ngithi ngiyaqalaza bese ngizwa inhloko enkulu ithi ungazi ukuthi ubaba ukhipha isibusiso bese shonke amaNazaretha kanye ethi amen ngidume endlebeni mina ngiphuthume ngilandela amaNazaretha lonke lezibonakaliso zisuka zenzeka kumina kusukela ngale ngabo-Juni kuza ko-Juni kangangokuthi ngizila la ekhaya ngilokhu ngiza ngaze ngafike ngasebenza emva kwami ngifika la ngisebenzile kwase kuthi sengiphindele endlini uma ngifika endlini ngilele kade ngila ekhaya lemphefumulo ngisebenza sengiyabona esinye isibonakaliso uma ngifika kulesi sibonakaliso
ngibona ngisekhaya ekhaya elikhulu egcekeni ekhaya lapha kwaXhosa eBhekethe emalibeni akhona mangiqhamuka anyakaze bonke abantu abalele benyakaze kabuhlungu umoya wami kubeke benyakaze amabhokisini abanye phakathi bekutuza phakathi kuwona ngithi ngiyadlula ngiyofika nasekhaya ngizansi lapho kwakhe kombaba nakhona ngifike benyakaza ngendlela elihlungu edabulisayo emva kwalapho uMnazaretha ngiphaphame uma ngiphaphame lethi ngihluphe ngiphinde ngibuye ngize la ekhaya emphefumulo ngizosondela uma ngiphinda ngibuye ngize la ekhaya emphefumulo ngifike ngithola ubaba Madiya ngimchazele ngibachazele bangichazele nakuthile sonke isikhathi lokungihlezi ngesaba ngaze ngaba nenhlahla kuthe ngilele ebusuku kuzo lezo nsuku ngaphupha kufika unyazi lwezulu kumina ngilele ngathandaza ngaphupha ngithandaza ngaphakamisa izandla maqede ngilele zaphakama izandla zaqhuma zonke izandla zombili ngakhuza ingcwele ngakhetha inkosi ngilele ebushini ebusuku emva kwalapho-ke ngabuya ngezalana ngasebenza ngelokugcina-ke bezalana uma ngabe sengilala uma ngilala ngiphupha ngihamba uhambo olude ngivuka ekuseni ngikhathele uma ngivuka ngikhathele ngiphupha kuthiwa woza la ekhaya lemphefumulo yona indawo kuphela nefanele ukuthi uze kuyona uma ngiza la ekhaya lemphefumulo mhla ngiqala uma ngifike ebusheni bangikhombisa isihlahla esikhulu nasi la esangweni lesi sihlahla sesangweni nangiguqe phambi kwaso ehlathini kade ngigijima ngazi ukuthi ngiyaphandelelwa yikhanda ngabe ngithandaza ngimemeza ushembe ngifika ngithola lesi sihlahla esilapha engangiguqe phambi kwaso epusheni lapho kusibonakaliso kwangazi ukuthi ngiyaphambana ikhanda emva kwalapho nalapho ngathi mengidlula kancane esihlahleni ngabona indawo engamanzi eyidamu ekhulu engiguqe kuyona namhlanje esengibona kuguqe kona uMnazaretha esibonakalisweni kwakuwumkhulu engafika ngena kuwona ngaphelela kuwona ngaphaphama kuwona phakathi-ke isibonakaliso sami esagcina lapho uMnazaretha ngibonge kakhulu wena ukuthi ngibona abasekhaya omama ngicela ukudlulisa nje ukuthi ngizalana nje kunokugula okukhulu ekhaya mfowethu engimlamayo ugula kakhulu phambanelwa yikhanda usexoshe ngisho umndeni ngisho umzala owasematshaleni wayefike uzombona kwangizala ematshaleni nje wafika wakwazi kwamgwaza ngomkhonto ezombona umkhonto wawuphuma ngale kwesandla wawuphuma ngale kwethanga ekhaya washisa izindlu ezimbili washisa iqukwane washisa nendlu kaMkhulu ngizobusisa Ngayikhetha inkosi yasebuhleni, amen. Lo okhulumayo uSuzana kaMnyeza ekhuluma phasi kwenkosi uMkhwanazi. Uthe ngilele ey'nsukwini ngaba nesibonakaliso ngisesangweni ekhaya. Waqhamuka imindeni yakaMnyeza izonginikeza imali egoqwe ngo-newspaper nangoplastiki okhanyayo. Yase yathi kimi sacela usiyela ekhaya lomphefumulo uyosinikela ngeenkomo zephakethe. Ase bengibuza ukuthi obani ababheki bomuzi abakhona ngabe sengisho ukuthi umshumela uSimamani nomshumela uMajiya. Ngabe sengibuza nami ukuthi nizoza nini nina ekhaya lomphefumulo. Ase bethi sacela usinikelela kuqala sobe sesiza osibusise nekuzwini. Ngomphakathi nezulu igama lami uGcinile ngwashandu ngihlala kwaMashwadini ngaphansi kwenkosi uNgcobo. baNazaretha ngaba nesibonakaliso umama umkhokheli kade ehlelwe ife imnyama njengomndodana yakhe emva komngcwabo nje kulelo sonto bese yohlanjululwa mina ngabona isibonakaliso ngayizolo ngivuke ekuseni mangifika lana ngifika umshumayeli umemeza abantu abazoya kamkhokheli hayi nami ke ngibona ukuthi hayi ngoba abantu abaqhamuka ngihambe ngikamkhokheli naye phela masuka kamkhokheli ngifike ngimtshele isibonakaliso sakhe ukuthi ngingambona
engathi uphuma kuleli sango lamakhosazana uyolanda inkosi ekuthiwa inkosi yakubo yakamhlongo uyihamba nenduna yayo yayivunule-ke nje imvunulo yonke yamakhosi ngoba nomqhele wayo wawungazi ukuthi uyi-crown manje iyayibhizi isabingelela abantu la ngaphandle ibingelelo mama wathi shesha phuthuma kade silindiwe kade lani nilindiwe bekulindwe nina cela niphuthume ngoba manje kuzogcine kuvalwa inkonzo kwaba nje kanjalo-ke adlula lapho ngicela usasengibika nesami sibonakaliso engisibone before kunyuka kwintaba noma kuye kumdedele ngabona ebusuku engazi ukuthi ngiyehleni ngokuphakama kodwa manje futhi uma ngisondela engazi ukuthi umunye ubaba ungibuka ukuthi hayi uyoyahlini ngithi mina hawe malo baba kusho ukuthi ubona ukuthi ngingcolile yabo ngivele ngihlehle mase ngivuka kulelo phupho bethi nje afuna uyisiyele ezulwini singcolile thina afuna usebenzele la ekhaya emphefumulo nangempela-ke ngihlale lana nje utshana ronke bengihleli ngisebenza ekhaya emphefumulo ngabe sengibone ngathi ukuthi ngisekhenani umshumeli majiya ubefundisa abafana nje abancane engathi bafundisa ukusho iBhayibheli noma ukufunda amazwi wabafundisa engathi ukuthi nina abafana ngicela ukudlala nihlulwa yini nje ukuthi kanje watshela engathi ukuthi kodwa manje uma ngihamba ngithi ngiya edokodweni belikhona nje lapho ngifika abantu basekhaya bakamthembu bakomalume kamama ngiyafika bayageza lapho ngithi mina nigeza kanjani phambi kwabantu ngisho ngeza amanzi ashisayo ngesabathi bevele behleke nje bengasho lutho beyithulele kanjalo ngihlangane nomunye futhi ehamba nomngane wakhe uthi hayi bo thina sizodayisa la eKhenani emhlanganweni ngithi mina nodayisa ngesabatha futhi ngizokwenza amafry bathi hayi kusho umfundisi wathi asiwapheke mase siyawalinde ephole mase yabadayisela ngathi mina hayi angiyazi-ke lento engizoyenza la hayi siphele-ke lapho ngithe ngiyosika ngeSunday ngabuya wathi ubabhaba sibeke emtshani la emva kwendlu emhlophe ekulaleni kwami sengivuka ney'nkomo ey'ningi ebezehla ngathi zehla phezulu zithi kuthiwa ziyongena ayifakwe esibayeni sasebuhleni ezibrown bovu ezinye zinkulu zisho zingathi ziney'nyama la engithi mina ngiyayisaba engathi sengicela enye inhlansuthi yasebuhleni ngithi ngicela ungisize ungivikele ngiyayisaba iy'nkomo ngiyafasha ngayo kodwa manje khona ezinye ebey'hamba nabantu omama ngathi omama ba-14 befaka ojo 14 wathi uma seniyingenisile-ke esibayeni ngizobe seniyonikela ngala eceleni uma bekhomba isayidi lesinxele abathi siyonikela kulona ngithi ngiyafika intombazane empethelelo neyedayisayo ngithi mina hawu wena unikelisaniki athi yena hayi mina ngidayisa uchephisi ngithi mina hayi bo ngizowenza uchephisi ethi uzowudinga and at the back of my mind ngicabanga ukuthi okay shuthi uthi ngizohamba ngizodinga uhambeni ngoba usho njalo ngithi mina hayi ngeke uchephisi kodwa udinga ngathi ngiqhubeke ngiyakulo munye athi lo munye amen ngithi ngiyakulo munye athi lo munye yena wenza iy'nzipho hayi ngivele ngidlule bona ngithi hayi mina nje ngenzile wrong hayi ngidideke-ke la sengiphuma sengibona ngazi ukuthi amaphoyisa khona abafunayo kodwa labo abafunayo babafanisa nami ngigcine ngiphatheke kabuhlungu-ke lapho kodwa ngoba ngi-understandanga sengicela kuNkulunkulu angikhumbule ngiyayikhetha inkosi yasekhwameni lokhulumayo uguqile ilile wawaphumayo kodwa ngibiza isibongo sangangonyama ngibiza zothungu ngoba ngiguqile lana ngiyasaba ngiyobhala ngiguqele imindeni yasemangonyameni yakwangonyama seza sazothitha amacala ekuthetheni amacala amasekhandwa kuyiwa ezulwini ebuhleni obaba bami bahamba nebhanga kuthe ngesikhathi sengivela ukuthi bahambe nebhanga kwaboshwa ingane yami incane yahlala ejele unyaka wonke kuthe ezinsukwini umshumayeli wathi asithandaze umthandazo ukuthi sicele ukuthi uNkulunkulu ethulela ithonga eboshiwe empilweni yethu ngenze kanjalo
kaloku ngiyimisele kanjalo bengavumi noma ngidle unyaka wonke kodwa ngizobonga konyazinto esiZulu engenzele khona umntwana wami usekhaya uphumile ngolwesine ngiyabonga ubaba ongenzela khona noma ngimntwana ngincane ngiyabonga ngiyabonga ngithola lethuba ngisibonga nokwemukela isibonelo sentshela yomntwana usibondele nakithi ngiyasemukela ngoba ngiyabona ukuthi siyiqiniso ngoba izolo ngisipotini kwakhona odlunkulu abafika abathe basuka ngakithi ekhaya bahlobene kakhulu nawobuhlongo kakhulu nje masikhuluma ngase ngiyabona ukuthi lento kufake eyabona lo mntwana ubona into eyiqiniso ngoba bathe ngisadidekile ngithi mina le nkosi engizoyifuna angizophuma ngiyoyifuna kuphi bathi bona njengoba sikhuluma nje isolo nabo bathi lento eyikhuluma njengoba sikhuluma nje iyanyakaza inkosi yakwamhlongo izala ekhaya njengoba phezu kwalo udaba lwakwamhlongo ngisho ukuthi ngiyasibonga lesibonelo sakho ukuthi uma bezongena ngiyakujabulela kakhulu bangena abantu abakithi kwamhlongo unyazi sekuthi unyaka odlule noma loya ngalo afika kunesibonelo solathi asabe siyekini kwamhlongo ngiyokungenisela abantu bakini sengibagezile ngathi wayebageza bakhipha abathumela abageza ngisho ukuthi ngiyasibonga lesibonelo kakhulu ngicela bangeneke baphelele abantu bakwamhlongo ngoba kuthe nje ezisukeni amasonto adlule ngabona futhi esawasibili la ngane khona ingathi kusabantu abaningi bawulayini ngathi kodwa abaduka bazi ukuthi bafuna ukuyaphi sengimbonile wala ekhaya ngabona uGaba ngaphinda ngabona ingane enganoma ngubani kulabo bantu engangimazi ngathi kunomso omkhulu wawulanga esizansi kanti kuyintaba uma besala abantu bezulayini ntambende bese ngithi ngawuCaba kanti bayaphi laba bantu ngoba baningi kanje bangabe baya kuphi ngathi ngisasho njalo phela qhamuka kuphela abangasekho emhlabeni wathi hhayi beze wasibiya ngisho ukuthi ngiyabona wasibindeni ngiyibonile isingenile izongena ekhaya bonzela ukuthi uNkulunkulu asohleleke ngoba sengikwenzile imbuzo ey'ntathu ngayingenisaba bekhona bengidimanda nazo bekhona ngenkani ngicela ukuthi-ke nakuleyo konke uNkulunkulu yosebengenile ngipha amandla nabo ngibangise baphelele amen into balingana njena mina ngowakagasa ngunomusa eswa imali esigodini sayadumisa yesaba wona namahloni nginesibonakaliso engabonakaliswa sona kwangathi ngiseduze kwamanzi la eduze kwamanzi khona abantu abazofakwa eduze kwamanzi babefakwa eduze kwamanzi lokhu bengena bephumela lani mina bengena bephumela ni oseqhamuka ubhuti osadlula emhlabeni wahlala eduze kwami saxoxa naye wasethi uyahamba wahamba so emva kwalokho sebeqedile bonke abantu befakwa emazini baphumela lani mina bese qhamuka uba kumajiya afike ame laphambi kwami athi wemama uzoyanini ekhaya emphefumulo ngoba khona lo muntu wakini okulindile ukuthi uzomhlambulula ushuthi sesakhuluma naye qhamuka omunye ukuhamba naye efuna usizo kuyena ngaphapha wabuya futhi leli phupho ngoba ngeze emva kwalokho kodwa kangatholi ukuthi ngithole uba kumajiya babuya lesibonakaliso babuza kathi uyile ngesithume khona ngathi mina yebo ngiyile kodwa ngimtholanga ngomajiya kwathiwa-ke isicela ukuthi uphindele khona umfuni uzumthola ngoba uyena uzokusiza kulesibonakaliso isibonelisayo lena ngitshelayo ukuthi khona umuntu wakini ofuna ukuthi uzomhlambulula okulindile ekhanda emphefumulo bengicela amandla ngoba mina angiyazi ukuphakama umyazi wezulu bantwana abahle basezulwini siyabonga kumbeqanga umyazi wezulu usomandla wey'zukulwane ney'zukulwane zey'ntandane zemiphefumulo yabazali bethu amakhosi noNdlunkulu nezizwe zonke zakuleli lizwe likabantu uphiwe ihlandla lokuthi sibe isizukulwane esibona umkhulu kaNkulunkulu emhlabeni kule mihla yamanje mina nawe kuyithathe enkulu kodwa ihambisana nengozi uma
sikuthakanisa nokusingakunaki ngoba lo mfula ushemba wehlisele emhlabeni wasezulwini kahle kahle kodwa imfula uNkulunkulu ayibisile emhlabeni sesayingcolisa thina abantu bomhlaba sekuyivela kancane nje emazweni ongasungathi umfula ngakubo yena wangakuNkulunkulu sahlambulukile ngoba emfuleni kugcwele inaliti ikuke ibomvu nezimnyama amakhandlela yonke imfula isingcolisiwe ushembe wayesebuka ukuthi ngeke usizakale ngoba labo bantu bathola imithwalo emphefumulo wayeselethe wakhe umfula ubeka la ezweni lasemaqadini ingane yamusa ubamba usizi babo abantu ababheka ingane obaba ababheka ingane la wayesenkulunkulu ehlisa wakhe umfula ongabona ngamehlo bona lawa ethu iy'nkulumo obeka la ezweni lasemaqadini nanku lo mfula siphambi kwawo Amen. kunezwi labadala lithi incwanga kayibona ngamaqini abantu abakwazi ukubona into efihlakele imina nawo khona namhlanje phela thina kwani into esicele indlebe yasezulwini ukuthi sizisise ukuthi umvenqanga uthini kulo mfula ubeke emaqadini ukuze abazali bethu sibathola ukuphumula ethuneni kunomthandazo la esihlabeleleni samakhulu 228 othi lo mthandazo ngikhumbule izihlo eqolisi ngithathe ngegili phezulu ngikhumbule
lesasidide. Bakhona nje abathi abantu badidiselana abantu batshelwa ngokunye. Lo muzo onyazi lwezulu mayibonge Nkosi. Akona umuntu. Ngisho kungathuka ubona ebuthongweni ulele ubona uSimamane isipho sikaSimamane noma sikababa uSithenje noma sikaMshumela manje. Cha, unyazi lwezulu lisuke lenza imisebenzi yalo. Bese licasha ngalomuntu omjwayele. Kodwa kusuke unyazi olazi ngemphefumulo mayibonge Nkosi. Hayi umuntu akakhonzwa kuleli bandla. Ngisho ngakhuluma into ekikazayo kodwa ungamkhonzi. Umuntu okhonzwayo unyazi lwezulu ngoba unyazi lwezulu silikhonzela abazali bethu mayibonge Nkosi. Bakhonza abahle basezulwini. Bantwana bakamenzi wezulu nomhlaba. Kunezinto enzima esiyithwele singazazi. Kodwa ngokucela indlebe uNkulunkulu ekhuluma umntwana womuntu ukubheka ukuthi wena akukho yini kwenu. Ngoba nathi singabantu balelizwe lengabantu. Uma kusekhona abathakathi ekukhulunywa ngabo nakini bakhona. Kuphela ukuthi awubazi abaphiwanga inhlanhla ukuthi basibume bona bakhulume. Kodwa wena ophiwe inhlanhla endlebe ehlakaniphile. Mawuguqile noma uthandayo ukuthi Nkosi hleze nakithi bakhona ngicela ukuvululela amathuna abo. Ubabheke la ubathiwa bathakathi ubethule ikhwama zokuthakatha. Mayibonge Nkosi. Nakimi nakuwe khona lo. Lezi ndaba ezibhlungu le akhuluma ngayo umnewethu ade okhuluma ngenyoka. Miningi imndeni enamadoda ayenza izifungo nenyoka. Ihlezi lento kuhlala iphimiseke ukuthi ushembu khona yini empophomeni. Esikuzwayo ukuthi sizothiwa le ndoda eyayisebenza ezulwini isebenza umsebenzi obalekile uLucifer. Owayesebenza umsebenzi wokukhipha ilanga ethunywa umbhenqanga ukuthi akhiphele abantu akhiphele indalo yakhe emhlabeni ilanga ukuze abantu bakwazi ukukhula ngendlela bakwazi ukubona bakwazi ukwenza yonke imisebenzi badumisa uNkulunkulu ngamalungu omzimba. Eyayisebenza lo msebenzi wokukhipha ilanga nenyanga. Yayise ikhosha ngoba inikeza umsebenzi wasezulwini le ndoda. Lokho kwenziwa yimi nawe. Uthi ngizoke ngibone ngiphuma mina edokodweni lami noma ekhaya ngengiphume ngifuna ukubona bonke banimemeze nithi isonto lingekho ngomshumayeli. Nale ndoda ayenza leyo mkube njalo. Ngizoke ngibone ukuthi kuzokwenziwa yini ukuthi nokuthi mangingekho mina ethempelini ngoba mina ngiphethe. Usho umuntu majiya nomuntu. Nale ndoda yawenza lo mkhubo njalo athi ngizoke ngibona ukuthi ilanga mangakhishwanga ngesikhathi asho ngalo umbhenqanga konke kuseyini eminyango. Yaphikisha le ndoda yaphikishela umbhenqanga. Imphamisa-ke umuntu mayenza izinto eziphambene noNkulunkulu uvamise ukuthola abaseki bakhe amasapota. Zazikhona-ke ney'ngilosi ezazingaphansi kwakhe le ndoda. Ezamseka zathi ayipena awume nje uhline ungakhiphi ilanga sibothi umbhenqanga uzowenza nomsebenzi wakhe. Waphikishela uNkulunkulu. Bamseka. Njengoba nawe namhlanje wenza into bese bekhona abakusekayo. Lokho bethu benza izinto basekwe. Lokho bethu benza izinto basekwe. Namhlanje baboshiwe ethuneni abasakwazi ukudlula. Sebevuka nemithwalo manje bayibeka kithi. Iphendula lemithwalo ibe usizi, ibe ukuhlupheka, ibe izifo kithi. Siphethwe yonke inhlobo yezifo engalapheki kanti ezabo. Thina zalanga sinezifo, zazalwa thina singabantwana. Sibahle. Bathiwa ngathi siyingilosi. Akekho umuntu ongasho ukuthi ungathi ingilosi njengoba namhlanje sesamahlubi idwane. Kodwa ngesikhathi seyithohlomana kwakuthiwa ngathi ingilosi. Uqedwa yini umngilosi? Uqedwa nomoya onamathela kuwo sowukhula wakini onokhula ukhule nawo. Le ndoda yaxoshwa-ke ngale kwethu. Yaxoshwa le ndoda ezulwini. Yathi mayixoshwa le ndoda kuthiwa isiqanganise. Yathi ngoke ngibona ukuthi emhlabeni labo abantu abadala bayowenza intando yakho. Yothi ubatshele ukulunga abayisihlanu mina ngibatshele ububi abayisihlanu. Le ndoda ekuthiwa uLucifer.
ubhale ngisho embhalweni abafana bakaJakobe uthi wehla uSathane ezulwini washaya wehla ezulwini wezemhlabeni. Le ndoda ke ngikhuluma ngayo yathi inkosi singaba umgaguna ngegama sithi uSathane ngoba isefikile osehlula wathi anibothe umubi. Ingakho namhlanje amadoda athi eyokhendla ezimeni athi nyakumnomzana. Umnomzana indoda eganiwe ephethe kahle umzwane kodwa sekuthathwa ilwane kuthiwa banomzana. Le ndoda kuthiwa mayehla yahlala ey'ntabeni yahlala emagqumeni yahlala emaweni yahlala ezimeni yahlala empuleni. Manje thina-ke sigijima siye empuleni sithi siye empuleni siye empophomeni siyakukhona abantu apha empuleni. Ile ndoda-ke okhokho bethu ekade ikhulunywa le ndoda ilensizwa ethi kuthiwa kade ibuzwa ukuthi wendoda wayithathaphi le ushembe ubenza ngamasibomu ukuthi kubonakale kuyilo mfana ngoba lo mfana uthwele wona le ndoda leyo nsizwa kade ikhuluma lana izwini kwakukhokho wakho wesizukulwane saphambili kodwa kwangathi ikhulunywa naye umelele yona njengoba nawe umelele abantu bakini njengoba usukhala nje uyovale niyinkonzo naye imvula inetha uyakhala manje uyabalisa. Kodwa usuku kwakhuluma omunye umama la udadewethu uthi uthe mayelele wafika inkosi athi mntana mphuthuma ithingo lenkosi athi phuthuma ekhale emphefumulweni namhlanje uthi lakunetha naloke kunetha isithukuthezi uthi nasebusuku walala kunetha uthi wathi uvuke ekuseni namhlanje matshela imuntu mntanami uphuthuma ekhale emphefumulweni wanetha uthi kuleli sabatha obegeza izangoma nenyanga nabathakathi wathi phuthuma ekhale emphefumulweni matshela imuntu ikhanda yakho lalidliva lethu namhlanje amathi lawo amazolo la amathempuka lalidliva sila eparadise nathi sinosibamane sake saphunga sahlala ngeyakhe kwathi sibamane senjani sisotele endlini ngathi mina nami ngibona sisotele endlini umkhokheli lapho wayesesibuka ngelinyihlo ukubona ukuthi ubheka usothini wahamba usimama simanaye sibuyele ethempelini umkhokheli wabheka lene leyo mama babheka le basifulathela umama usimamane umemeza isondo nje nami ngiyasho ngenhliziyo ngithi njengoba kunetha kanje walimemeza usimamane isondo sangena sahlala phansi babuye umkhokheli nomama bangena bahlala ngaphakathi yasho inkonzo wasukuma lo mama wathi ngilana namhlanje ngibuzwe inkosi waze washo ngesikhathi inkosi ibe ngo-4 yathi vuka mntanami ungatsheli muntu fanele nje ukuthi kusuke usuhlele emasangweni ekhaya emphefumulo uzobe kugezwa izangoma nabathakathi ney'nyanga nalezi zakini mntanami. Kodwa mina nawe namhlanje ngiyakhala ukuthi liyanetha izulu. Ubona bayagxuma bayathakuda bona ngoba ayona imvula kodwa insipho bagezwa unyazi lwezulu mayibonga inkosi. Uthina kuyazwela ngoba senyameni. Sicela ushembe babageza akazageze ney'londa zabo khona soyeka ukuzwela. Ngoba sizomakhaza size siney'londa zabo ngoba bahlele egazini lethu ney'londa zabo. Sicela bageze baphulukise ukuze singayisabi imvula. Le ndoda-ke yalwa kanjalo yehle ezulwini yahlala kuzo zonke lezi ndawo eziyithandayo nathi samaNazaretha sesihamba manje iy'mpophopho kodwa ushembe unyazi lwezulu umoya engcwele uphakathi emaparadisi uthi bantu bami nongifice emathempelini nongifice endlini zangasehla zoyihle noyihle omkhulubeni hhayi empophomeni engumtsholo ushembe empophomeni wenzani ushembe empophomeni nayo-ke le nsizwa njengoba ndikhuluma kuyahlala ukuthi le ndoda yayenza isifungo nje eyosukela lo muntu abathi umnumzana unemiyalo yakhe uney'fungo zakhe uma sowuyithathile indaba yakhe. Abanye basukuma la ekhaya emphefumulo bathi ugogo wabo wenza isifungo naye umnumzana ufuna ukuthi njalo mhlawumbe emva kwey'nyanga engako ubulawe iy'ngane ngoba kudla imbumbo yey'ngane. Indoda icupha omolokazana babo egcekeni baphumelezisa kanti umnumzana ufuna ukudla inyama ethaphile. Amangisi athanda kakhulu ilembu inyama ethaphile lokuncane nale ndoda iqoba khona lapha egcekeni. Lezi ngane ziyakhula zibe izalukwazi namakhehla bese ziyawubopha umndeni zithi abanjani
abazokhula thina saqothwa thina senziwa ukudla kwesilwane. Lapho ekhaya emphefumulo sizothukulula amafinda njalo. Sizothukulula izibophe njalo ezimile emagazini ethu ezifika nakhokho bethu loba sikusho umthandazo badlulile ekufeni bayongena ebumnyameni. Bangena nobani ebumnyameni? Makuthiwa bahlele ebumnyameni ingane ezalayo noma ingane namhlanje izala manje ithi ingane noThenesi igqoka ibuko ayisaboni emahlweni kudalwa yini ingane idaliwe umbhenqangi namehla phelele bese iyakhula ingane iphathwa amehlo. Nangu umthandazo kade ufundwa manje. Kade ufundwa manje umthandazo. Uthi bakhumbula wena Nkosi okhokho bethu badlulile emhlabeni bese kumnyameni baye kumnyameni nabo. Mabehlele kumnyameni bevuka phezulu kwengane. Lohlwe emahlweni ngani. Nakimi nakuwe. Njengoba hlushwa amehlo kukhona abantu abakhulile kakhulu abangagqokile ngisho ibuko nangoba busenze kayigqokile ibuko. Kodwa khona umuntu owathi akahlabelela ufana nami nje khona afake ibuko. Elikabani lo cha. Badlulile okhokho bethu bese sebumnyama bahlele bumnyameni. Nasebumnyameni bese bumnyameni bawuhlale bumnyameni. Mabevuka phakathi kwethu nobumnyama kovaleka ukuthundubezeka amehlo. Ushembu sakhe ikhala emphefumulo ukuthi masingena la masithandaza sibika uNkulunkulu. Sibabike na ukuthi Nkosi nabasebenza bunyameni. Siyabonga kwakhiwe kwakhiwe izona namacala. Kwakhiwe umnyama babe lokhanyeni mayibonga Nkosi. Amen. Mayibonga Nkosi. Wame ngazi ngale ncane abantu bagodona. Kanti uma sivuma isivumo sesono sebandla sila eParadise sivumela bona ngoba babemphikisa uNkulunkulu. Bona babevumela uMajiya lokho uMajiya olwenza kumanisi nyaka kumanje siyavuma kuma inyanga 73 tonke lehlele esigodleni umuntu okuba kumanje yini kwabo ifawe igazi lakhe ukuthi akayibuza ayihlale kuye maphakathi ayikhonze lento ibe maphakathi igazi lakhe mayesefile ukuba nalowo moyo njalo uyovuma isizwe zasemhlabeni kuye ukuvuma zasezulwini manje loba singayiParadise ekhaya emphefumulo masikushebe isivumo sebandla vuma okuvumela bona ukuthi sasiyezwa Nkosi sizosebathuleni phezu komntwana mayibonga Nkosi. Kade nginabizwe evulelekile. Milela kumbuka kancane. Ngabulwa ngayifundisa umuntu ukukhuluma kakhulu ngoba abo isinengiso umuntu esuka emhlabeni ngani. Wena uphethe ubhobho umphatha abantu phela ukumbiza wase wena umuntu akazibuhleli endlini enganjalo. Phela umuntu mayehleli endlini enganjalo fanele aqoqe izwi andone kunazo umnumzana. La mazondoda la isesondweni la. Kutela abantu izwi kaNkulunkulu mayibonga Nkosi. Amen. Akho atumzolahlelwa isifuthi mamkabalaza. Kakwakho sokahlela kwakho mokukabalaza. La kabalaza ngoba ukabalaza into yakho nto uthelise ukhiphize kathembe uze phila manje ethuleni nasephileni mayibonga Nkosi. Asithethe sifana manje. Amen. Amen. Ukuthi mawuthola ithuba lokukhuluma memeza babuze abantu bakini abaseduleni kwethu uNkulunkulu. Yakhuluma ingane. Yasihlabhuleka ingane yethu. Ekhaya emphefumulo. Mayibonga Nkosi. Amen. Kukhona abantu mhlambe ngengane nje ukuthi ingane ke yasukuma yakhuluma into ephathwe yona. Uze indlela yami mntana siyabonga sesisukile egathini lokuthi. Lokho elikude seseduze nombelanga. Amen. Kululaledadewethu owadukuza uNkulunkulu wazi lento abanye abathele yona. Ukuthi wena edadewethu ubuyele ekhaya wena ugcine ngawo. Ubuyele ekhaya uyobikela uzala ukuthi sengutholile ukula ogeze imphefumulo nabawethu. Kuya ngawo ukuthi abakwenu bonke kholothele emgodini kanti umuntu uwazi kahle ukuthi uhlezeshe wena kuba konke kumusha. Namanye amtholisa unyongo ngamshiya kanjani. Kodwa ugogo wahlala khona lapho okwamkhulu. Ngoba banayo belikani nabo bathi. Azaqinise ngwakhe kodwa umntana ngisele. Kodwa sengiwakhe kuba soba lapho. Umsekhulile sengiwakhe. Mama zamphishele lutho nje awunalo ikwakho. Usenekwenu. Amen. Uyisalwazi khona ukweleka. Ngoba ngale kwela ukwazi ukudlula. Ngoba waziwa la ukhona.
le ndoda leyo eyakwenza unkosikazi omangele emthethweni ayiganiwe naye ethune ngiyaboshwa kuthi wathathi ngani umuntu wayenza umfazi siziyaguqaguqele lapha ekhaya yazala abazukulu labazukulu bathole umntwana manje onzima ngoba baloku bebiza lapho kanti bakhetha umkulu nani ngafanele babize khona kowagogo wena onesibindi khona ozwayo hlehle kagogo ngiyawulo ukuthole khona isimina uqale kulungise khona hayi uhlele ukuphuma uthi suphuma imbuzi ucela ngikhiphe bomalume kagogo cha ngezidlo zakhona kagogo ngoba yilona eligulayo elathatha ugogo lamhlanganisa nekuzo umkulu laligula nayo lanamaqaba abantu ekwenza wageze kale imphefumulo yilabo abagogo mayibona Nkosi wena funa la ozinze khona aqala khona impilo yakho funa khona uqale khona phetha amaqaba Amen. Wajabu kuphuma lungisa la ukhona kodwa uzophuma ningilosi ephilayo moja kuphuma uzophuma nesibuzi sethoba la uyakhona zonke esiphindisa izinto niyazi iphule into kakhulu emadodeni ngoba madoda wakazi ukuvusa umuzi kababa ubaba yena engazange zawuvusa umuzi kayise enkulu usefuna ukulobulisa manje seshinda ngicela ngidlule emthini kodwa akaze athule bantu yena ufuna ikwehlelela akaze akwehlenise muntu yena bese zale ingane ekhubazekile ngobani sukumsile ukuthi uselolisa amadodakazi akhe awakhe amadodakazi ngoba yena akazenzela ukuthi amaqala la aboshele ugogo bethu baqala bewubaba sebewogogo bakhe masila ekhaya umuntu othela amaqala njalo ukuthi ushembe sicela ukuthi mayibalanda ezondisosi bakhuluma iqiniso phezu kwethu mayibonga Nkosi Amen. ushemba bagezi ngamanga akageze ukuthi amanga iqiniso egeza abantu ingalukuze yokuthi khuluma iqiniso lokuxolela ukhuluma iqiniso ngiyaxolela ngoba iqiniso liyinsipho amanga awunuku umuntu wesetela amanga inhliziyo yavuthwe ngekubukana ukasokuthi usakhohlisa khuluma amanga kodwa mayikhuluma iqiniso uyathobela kwehlelo ulanga usezilahlile umuntu wakhuluma iqiniso nabo abakhuluma iqiniso ethubeni bayekuza amanga Amen. yekani futhi ukuthi ngigijimile kumajiya ngoba umajiya ngabo bathi bayahlola benza yonke kanti uhleli izibozi nazo zazizigebeni ngeke akutshele ukuthi ngihleli izibozi ezazigebeni ma ehleli idlozi lalinamanga nalo enjani ebese phela ngokuthi isangoma uzokutshela iqiniso lomuntu sibheke nalokho ukugijima sewomajiya lokhu umajiya ngabantu abadala umajiya ngabalozi nayo kanti uhleli ikhehle efana nekhehle lathole ngenyongo yini mayithola umuntu na bangakanani abantu ababeke lowo muntu omthole ngenyongo ushengo sakeli khala umphefumulo kwathi abantu abanguzani sibambulise ngentembo sizothetha amacala njengoba sila siyaphunga ushengo uyaphunga uphunga nayo bathi nani kwenzelani ukuthi nokuthi bazilahle bazilahla ngawo wena khona njengokubekezeleni ngemvula mayibonga Nkosi Amen. ushengo uyaphunga nawo uyabathethela ushembe uyabafundisa ushembe ubafundisa ukulunga ushembe abanye babengalungi angalunga kanjani umuntu oneyilwane egcekeni khona ukulunga umuntu eneyilwane ilwane lilungile yini ngoba phela into esikhobweni leyo akukho ukulunga lokhu mayevuka lo muntu ezithi ugogo wakho ukhona ukulunga lo muntu akeneyilwane akazi into khona akusuke lezilwane zakho ubani bezisusa lezilwane zakho ngoba zadalwa wuye bakwazi ukudala bakwazi ukhanda kodwa bakwazi ukubhidliza ushembe phela owaziyo ukubhidliza ngoba ushembe azakhanda ushembe wadala mayibonga Nkosi akadala ukuthi umuntu ushembe uyobusa neyilwane akadala ukuthi ushembe umuntu uyothesela iqoqo seyisizwa bese akha abafana eceleni naye abafana babathiye bathombe phefumulo yabantu impungu yengane abantu abathwetshulile thatha ikabathi kamathuna iguqule ihlanganise namalungo
theology. Kuma yonke imikhuba esikhokweni besiyambihluka indalo kaNkulunkulu, imvelo kaNkulunkulu. Sizalwa siphume esizweni sabantu abadala. Sizalwa abantu abadala mina nawe. Yonke izinto zithuthi. Ushebele akadinge enkomo nambuzi ukuthi yona iqamba mzala. Ufuna ikiza ngephela mazofile Nkosi. Nami yonke ngizwayo. Hleze nakithi khona. Ngiyakuthuma thumekiwa ngithetheni mabanaza. Ushebele uthuma umuntu ongenalutho. Ikiza wami mayiphelele ukuthi uyaziweza umzokwenza uhambe ushebele. Angene bathumile. Ayobafuna bonke. Angene isizilwane. Siyamthuma lo shebele Nkosi yababusi. Uma usisiphihlatha yomnikelela ukwakhiwa kwephalisi yakho sicela shembe usiguduzele yonke amathuna uhambe usukela Nkosi laba bantu abahamba bethuliwe. Amen. Ngoba labo bantu abathuliwe bayinkinga ngoba phela babezilwane bazolupha impilo. Ngoba baba izithutha njengoba sesinamhlanje okuletha izithutha nje sisho ngoba kwakuthula abantu ukuba ngeyona kwamashiya nje kuyothuliwe lwethu umuntu wakhona bezekeni antumbe abesebenzisa inkqubo besethuthuzelwe zokuya egcekeni ingakho kwagcina bese noshaka tuhawu labantu bakile babiza izithutha bazithutha ngoba bakhandiwe. Ungathi abantu bakile bayizithutha bazokunikeza into zezempilo zokuthiwa izomlitwa isithutha. Isithutha samnikana ikhuba eyayithandwa abantu bese uye wahlola ngempela isithando samajesu kodwa wakho nguyena umuntu abantu isithutha lesi ngempela sakulani imali yasonde ukhandi umuntu namhlanje zomisa meyilwana zomisa yonke into idalwa manje umuntu wabakini bese kubazekeza kuwe uzozi bomntwana wawuntwana ukhozela isitalo namhlanje sizindlela ezidalwa ushembe asolida amathongo. Amen. Ushembe sizocela uNkulunkulu wasekhaya ngalamazolo awusayo awehle aze ayofika emathuneni ayogezana naba abanenkani usuka inkani ezizweni zabo zephefumulo. Amen. Amen. Bantwana beNkosi ukuya ekhayeni wamaNazaretha siyacela uma la hleze mina uNkulunkulu mayithandi amazolo uzowawisa sikwazi ukungena kweminye iminyango ekade thintwe abantwana babantu. Ngoba ngiyabona ukuthi sesingakhuluma siqekuze kanti abantu sebekhomba umuntu makethi izulutha nje uyafika ungathi ufikani ibhula akasezwa lutho umuntu ngoba yonke umzimba uthensile kanti ngabe sewutendela lo mzimba mayikonkosi ishaya ibhula izeto mazisa ngenguwe ngabantu angalutho amazolo avele ezulwini ushembe ulokeza kanibekeli naloku ufo kuyakuhlupa ngeke kusahlupa ngoba ula eparadisi unento endlula siyabongela monyaka wezulu ngeke ulokeza ukuthi ubelwa amalanga ngeke namhlanje yombuzo umbhaluleki uzomkela zabo njengoba unento endlula namhlanje khali mphefumulo kunesimvulo ukwagula yini ngoba namhlanje ezolazana lo muntu ogule egazini lakho loswazo kwadwela isifo sakhe noma netimpula leli sifo sami siyamhlupa akusone sakho awuzalanga naso. Kwalo ufitrile onelekayitho lenyona nelekayitho lesokale namamwa unyona ukufo ukuthola kuye ugcina manje sekuyifo kuwe ukhona laba bantu ngicela ungakuyeki lokhu la khona lento esehlelayo olaka lethu uzwakala ukuthi uSimamangelo loye ubaba wakho bese sidino sabe sekumajiya abakhumula abesumajiya aphathise isandla sempele esesomisiwe sagaya saba yimpuphu bese nimthatheni nimphathise lento ngaphambi kwingcwabe nimfake olimini nimphathise ezandleni uzobaqotha bonke noma nithatha umese nubhile ngalo umkhonto nubhile ngalo nimphathise wona awunamgqilazi umuntu
akadluli ethuneni usuku lesathu akavuki uma engadlulile ethuneni limvimbile ithuna ngokuphetha umoya uyabuya ukuze ezweni seduzeke ezweni ngoba kuyindlela ekahle ethuneni ukude ngoba ekhaya uhamba imigudu la ethuneni la ethuneni uma uhamba kwimigudu akwazi ukudlula uyihlo okuzalana unyoko zomekanda ngoba la uma ibhaje ethuneni nawe uzophuma emva kwakho unyoko noyihlo uma engahanga nawe uyakwazi umeqa zomekuwethu ingani ingane yakhe umile naye akabanga lowethana awuthathe amehlalo wabhekise la kutholakala khona usizo khona abantu abathola khona usizo abavuka ngo-3 bayohlala obamba i-grace line kosasa nakuphi nakuphi bababe ngo-3 ufike wena ngo-6 ekuseni moba wathi wena ngaphambili lokuze mpoezovuma abantu uyabe uhlanda thina nasethuneni ndani unyazi Amen. bona ukuthi umfundisi uthi wanishele ethuneni ukhoma bona uthi uyaphi lona uyaphusela uyaphi nalomthimba uthulathile sakeni sikhulumile ethuneni bahleli ethuneni abalazi mhlawumbe ethuneni hambe kunyuza lithi abazi ukuthi nebhilwe ngani nakho njengoba nawe nasasa uzuthi umbibele ngapha phambili awazi ukuthi moti yamali bonayo nakhona ethuneni kunjalo ungathi umdlalo esikhulumayo umtekolo ethuneni babuza ukuthi uyaphi lo mfana hayi kuthiwa umfundisi waba umfundisi onyazi adlulethile bo sikamzala leyo mntwana hayi uyaphi ehlala phansi wena ukuba kunjalo kunabantu abahambile abahla abalungile sibabona babuye sakulethela loluhambo lasezulwini kuthiwa bayavuka abantu ngosuku lwesithathu amaNazaretha azomnika uhambo lawo ayavuka aphindwe yinkathi abantu laba kahle bekita kahle beshumayela kahle benjani hayi ngoba benezona inkinga ugcwele lapho uweta kanjani abantu kulayini abayakasazi uweta kanjani umgudu wona uma uthi uyadlula somkulabo uzodlula abantu bazibaphansi uzodlula kanjani lakasasa la emhlabeni nakhona ethuneni ndawo ithuna belomgudu uzodlula kanjani upakishelele nangoba uphathisa umkhono uthi kazokafethule nabo bambili bakubo bakhona abanye abaphathiswa nabo ngaphambili sekuutumetume nje kuyothika ngalo bakhona abanye abaphathiswa lethituna nje unina bethiuethuneni bayithathe bayibusele lo ngemuva nalo bayibusele lo ngemuva izofika lo elimphathise nani limphathisa njengoba ulandela ukhondolo labaphathiswa loko mayikonkosi Amen. uthi kushebe abantu abami ngesilungu ngicona ngilethele umfula sizothungula amatu elothumbe elinjalo ushembe masofike ekhalephezulu ushembe uyeka lo limphathisile wayizona umkhono adlule ushembe ayophela umvimba adlule ushembe abeyiqoyisho omkhulu ayofuna impande athule lo uqala waphathisa umkhono ngaphambili lesa la wena usufundise zonke lezi ngane ubalulekile nenguba nje bonke abantu abaphethe khona abafike wena ngalokho sowuzwile ngayo mawunikelela ukuthi inkosi ngicela udlule uzofuna impande yabantu bokuqala abahamba bephathisa umuthi baphathiswa ikhali baphathiswa amakubalo ngoba kuthiwa ababulali abantu abababulele ngoba niyabhulaza kubaba ushembe ubathula bonke bayonkosi Amen. nakuwena nakini njengoba vele ugogo wakho noma vele umkhulu wakho ingane ezothiwa vele wena kuqala wena ngoba wasazi ubone iqhamukile ubone iqhamugogo hayi ngoba eza kuqondene naye uthi phela na umthwalo nguthwele ngathi wezawona lo mthwalo enguthweze uthweze abangemuva ushembe kale umphefumulo ubathula bonke mayibonkosi Amen. selokuma la singakhohlwa abakhonzi abasha basezulwini uNkulunkulu usifumile naye siyaqala iyavuma imali siyabo uNkulunkulu Amen. njengoba lisivuka
iphalisi kaNkulunkulu sibile ngenhlahla yokuthi nalabo abangenayo inhlahla yokuthi uma befika emndenini umndeni bamukele kodwa ithonga lelo lithi thume wena ufike lapho kuthiwa hawu nathuma abashana manje kubanzisona nathuma abashana uthi ayikukhulu phambili ingakuthumela abashana uyazi ukuthi indaba yokukhulu ingoba yena uthole lo uyena ubehlala phezu kwalezi ngane zakhe yaze yamile insila zaba namakhanda kakhulu njengayo uthole usencamela itazi ey'nganeni zabazukulu abangabashana ngoba ezakhe iy'ngane wayifundisa inkani phela abantwana lo kuba njalo nabathole banenkani ngoba bafundiswa omubi socela ukubuyisela umsebenzi kaNkulunkulu undaba ezinto somnikezeli abingelele. Amen. Ngoba vele sinayo izolo inkosi yakamthungu esiqhamunkani noma ngabe yanethani imindaba ezinto ngeke sakuzwela. Sicela ukubonga uNkulunkulu ngesikhathi esikhulu nama-43 emva kwazo abavangeli benkosi omunye wabavangeli inkosi esicela isibusiso ngicela umshumayeli onezwi elivulekile ngabosheleleni la asona ngalesibhalelo 1.3 inkosi usuguqa abangcwele